Bazini ntwana nengisho manje ugimitisi ngimthola khona le kaslam so mangifuna ukukhomba ukuthi izipita ngishaya masiva lazana cox dala ngete kaslam lini ngimthola nodlala ibhola bazathi awuphikizwa sijalo shaya content nje kuphela angishaye content nje kuphela ngidlala nebhola ngangibona guys imeli ngisekasi ngiphila ngakhona namajidi kasi ngithola ngihamba khona ngihamba necamera ngoba babona ukuthi ngiphila kanjani. Vele manje la ngibangena ngewalk yamanyora la uyabona ukuthi ngiyarelax ngabathi kuTexas siyabheja manje ngifikile kumajida ngibatshele kuse asibhejini lapho nginikhumba umdlalo alama ngihlanye kakhulu la ngiyangena ngokugijima egroundini bheka lento nesemuva kwabheka ngibheka kanjani ukuthi hayibo kwenzakala ngile out kanti ngiyakutshela ke mingiready la bheke ngwabheka kanjani ngithixi wena lethi ibhola ngokukhombe teka shawena ye vase namhlanje ngifuna ukukhomba something mase uqalile umdlalo ke la uyabona ukuthi yena ubusy kakhulu angazi bengidlela iphi position mina la mengiyemuva nesephambi bheka nje ukuthi ngicwala iground nje ngiyangiyeka bheka mizatheka lento uyabona umdlalo moshisa la nje yami uyabheka alintwana ezidlala ithashe yenze bangathi iPirates ababheka va yewena va bheka va buya va ziyabuya madoda ziyabuya ngithi lethi ibhola wena lethi ibhola shoti asikho isikhathi la sidlalela imali la wena va hayi phuma ground in blackes ngcono ushaya content ayikho into oyenzayo wena bheka nali ibhola ngidlisa ibhola bheka uyabona ke manje la besikhala kakhulu bafethu bhekani ayeye zalinoka bheka ngithangulwa wena ungazongiphusha wena ngiyazwisa manje ngithi ref and angina ref phamsizana kuthe ngiphakamiseni nini malami zeyiphelile le ngiyabona madoda thathana ibhola leni madoda into ebhola mina ngisangena ndawo ngiyayiyeka ngacabanga ngibuyele futhi ngiyahamba mina grena hope ni grand bafethu yo like angazi ngizothina ne I'm super excited namhlanje bafethu ngithola so guys namhlanje ngilana station 2 eGalfontein ngithola guys so angifuni ukukhuluma kaningi ngithola so guys namhlanje kune out mfethu le out yangifollow ku TikTok so le out yangifollow ku TikTok manje kuno ngijabule kakhulu angazi ngizothi ngibhekana out yangifollow ku TikTok guys ngithola so manje le out lela bafethu like ithengize fede namhlanje ngiphethele something so angazi into khona iphethe bafethu angazi into yakhona iphethe so mina ngifuna ukubona ngamehlo wami fede yo angazi bafethu what if iPhone or something cause angazi bafethu mara sehlala kayi mara sivali asahambe ndoda sibabona ukuthi senza kanjani ngithola yo guys like ngijabulile bafethu like ulavuka ekseni uzwe ngetext ithi nje yamzwakala uzothatha into enye ukuphethele yona fede ngithola so yeah it's it ula dinsa ngochaka kwala ngazi mfethu ataba dinsa ngathi ngikinyaka ngisho yesha ka drawing nyana so sure very bloma ona ka yi kodi ki like 11 ka yi after ka re 10 sure ya ki 11 very bloma some you draw sure diploma ka yi ya ki ka yi kuzo ngampetela yona mfethu because akucabi diploma ukayitsena na ka movie ya sure basiwathi mfethu usiphetheleni nayo vele ivele konje ngikhulumile nayo vele uye mntana sengibatholile ngihlangane nabo no ngizobuyela ku ngadrop no sho malone siyaphila kunjani ngimnandi njengami ngizobethi ngiphethele something fade wacaba since lesihlangene fade izolo zonke izinto zime ngomumo
So manje singamela vakho ngithi imoto kahle vele kasikho ezingilahlekile nje yami Ngiphuma kala 22 years like istrade C1 ne angiphethe into yakho uzoyibona yini vele mina ngazi mfethu awuzoyibona ngiyathemba ukuthi isithombe sami sikujabulise ya ngifuna ukubona skisa hayibo ngishayela lokuthi wena wangicabanisa nomuntu wakho akasa yibi lo fele bacala guys ngiyabona mfethu nayi into la isithombe siphuma eGrel ushaya mina mntwana like yo angibelieve nje yami ngiyabonga bonga mina mfethu ngiyabonga imali seyingenile mfethu khuleka konje le 150 le yani guys ngizokulungisela kanjani keep iphepha lakho because sasha amanye ama portrait feel I think keep it guys ngiyabona kuvele mina straight ufuna ukungikhoma kahle mina ngiqeda la ngithola yini is a happy customer please support this guy bafethu like awuthami cela ushaya inamba yakho la bazokhona ukuthola ngithola okay sure inamba yami la it's 070 718 6585 so lapho uyongithola khona kama WhatsApp nya ngizile guys make sure ukuthi nani nifuna kufana nami kanje bamshayeli beso 150 guys konje 150 half 150 half so ifull malini ifull to clip full to clip guys make sure ukuthi nani nimatrend ngithola sure within 5 hours yabonga ngithola yimi lo bye yo bheka Joe like I'm happy like ngithola umntwana ungishayile bafethu ngithola 150 so manje bafethu angazi ukuthi ngizothini yabona like idada namfede iphelela khona la ngithola iphelela khona le strategy hola ngambana Hola, Black Ace. Mfana le throwing macala. Throwing khona. Kuzoyibona. Angeke bamshiye yathi ngikona. Bheka bangishayize 150 kanje macala half. 150 kanje. Ifully 200. Noba throw yini out kanje. Hlala khona yile kasi. ayina masimba manje Yabona? manje ubani igama laleyo out Belele. kutholakala kanjani Khona kule kasi lethu khona. akana manamba akana social media next Awunawo amanamba. Unawo amanamba futhi. Mina that's ne video ngizoposta ku TikTok ngithola. Manje ubhala amanamba la. okay So uzothola pha ku Marishayile ne drawing yakho. uyayibona? Hayi. Mina ngikhala ngayo Ngithola. U3. Straight macala. Yabona ushayile intwana 150 kanje intwana ngithola. 150. Ngala shayithombe manje. Ayina masini. Sithombe la. Hawu uyacaba. Ayina masini. Lekezi. Prophet, ningakhohlwa. Akhuleka. Nge-28 mission phase ma 7. Make sure ukuthi niyaphula apha guys ngithola thule yakho nawe danko